Class Music Entertainment. Class Music. My open square beats. Don't be me, my boy. You see me then? Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. Ngisnaphe esakhethi inqwaba ngingamadoda kudlalwa othi ngiathenda ubartender satha amashot ambalwa ngidedela isipantama ama-bullets aza nga-4 singanelisa isikhindi esisodwa let me take another shot. I take shots mali khona ithuba ngifani nani y'all ask for jobs mani ibona ikula koleta kakhulu now it's time for the payback sanika imali ezalayo nathi sayithola esibang bang. Bang bang motherfucker kill that motherfucker usaba uphula itrigger bitch ingathi uyasaba just give me my gun ngishaye isipani sami gawu sonke sifuna ucheese angathi sibanga sikamsakwayo omrepa waweke sivusa isibhaxu snitches ka-stitches shumeka buka kuqhuma ibhadu asinandaba barephelana silokho sibuza izathu we cut them balls sikhiphe iy'nhlamvu engathi sishuka insamo. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. Hey yo, leti kuthina ngaphakathi senza sure asfloppy. We aim for the target every time we take shots. Umusic odakiwe oprezwe legenge nebhayizayo. Ngishaya ishot ngispitha ivesi elibanyanyisayo. Bayasaba ngisho mekuzoba ne-competition saziswa late. Let itsina wavenzi ngisho nizumo you always ready. Badlala kuba maphixipixi still abageni next. Ngisho sebenika ithuba egemini bashaya eceleni. Hip hop ithini ispani ngoba senza daily. Siyaphambili asim njengekari ephelelwa ama-breaks. Yonke into siyazenzela sona ibuzi ngeke ubone siphushwa. Ukuthi lento izongisapha wazi indoda ayibuzwa. Umuntu akabe kinga kuba sinankinga khohlwe idubane. Vela msikhi kodwa ngiyena umngani wemkhuhlane. Ikhona eSouthside ikhona ngazi sichathelelani. Angani wena uthanda utshwala ngakunika ibele ukhalelani. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots. Ningacathisa ngisaba cause we take shots. Noma ngabe yini noma uba we take shots. After this verse ngizongizonda manithanda nithatha action Skuva wadla indoda wayishiya igcwele i-depression Cold home baxoshana kini ngoba isiqalekisi bona bathi itho last December home song wa-overdose wadla imbamba futhi lutho akulunganga usudla imali zolova zamavesi uzama ukhuluphala never trust a woman ngoba u-assessa wakudampa uroshi wayeqinisile methu gay hhayi ngoba ebump washiya eto-8 yabhekla ngama-kicks abolile waqashuka isiginci wabona uproduce ijampile waphuma ground 1 ebet udust yena omnqumile manje usecela i-rematch uthi isiginci sifiksile ojiladlisela umlazi lakhala ngesifuba sirogomaya sivuma sethi une-TB wabiza omunye ngemfene wathi umkhwela njalo makunjalo lokho kumenza gay njalo bheka lyric lakho producer onegama lesibhamu sekuthiwa izilengane ave khuluma kakhulu kanti une-beat eyi-1 Snoopy Dogg onefasiyoni imtshele naye angimuzwa yohlala e-underground dog nawe uyayibonela i-depression eshaya umkhaya after 3.7 wake wasebenza nawunengoma eyikhala esitamkokweni mabhiza mengamastarishi imali uyiqede tavern wathi asambe malume wathi utira ngihambe nabo sikhotheni iwek ingoma noma idlala 30 minutes ninjalo niyadakwa nale ngoma yena eyi-series akekho creative odlula mina ningangiphikisi nginibamba ngebhande elilodwa kwejini ye-Levi's izinto sezashintsha nanoshaka useyimpondo sesibuka amaphoni kuma-TV owami umbono sekwagwaza nangemali ayisasebenza imkhonto cela uthixo akusize zingabi kugcina iy'khoma emasterbam nginamaphara elinye drive itaxi besivelelwe nakumashow iphunga lalo lingagezi manje libhayitha mina selidlulile ku-Acalicious ngiyazi nice okushiwo yimina nikufaka ama-spice wadla ingane wadla imali omunye namagupta ukuboshwa kude naye ngoba nerep wayiwina abathi fuseki bakephi basheshe baphupha bakhashe emini kwaphela ngabi accident yokucumba. Makuthi uyasihlakela thina we take shots. Asinandaba ubani wakabani we take shots.